Kwenzekani lapha? Ngithanda okupinki, wamukelekile ohlangothini lwami. Ngithanda okuluhlaza okwesibhakabhaka futhi wamukelekile ohlangothini lwami oluhlaza. Woza ohlangothini lwami oluhlaza. Woza ohlangothini lwami olupinki. Yini? Uhlangothi olupinki Cha, lukhulu. uhlangothi oluhlaza yilona oluhle kakhulu. Khetha isidlo esipinki. Khetha isidlo esiluhlaza okwesibhakabhaka. Lena leyo. Futhi nalena. Okupinki yikho okuhamba phambili. Okuluhlaza yikho okuhamba phambili. Pinki, Luhlaza, pinki. luhlaza. Hawu, nginawo umqondo. Ngizothatha kokubili bese nihamba nami. Dasha, kungani usibizile lapha? Asidlale umdlalo, sibone ukuthi yikuphi okungcono, okupinki noma okuluhlaza. Pinki, Luhlaza. itshe, iphepha, izikele, izicathulo. Ngiyethemba bazoba abangane ngemuva kokudlala ndawonye. Iphutha lakho. Manje sekuyiphutha lakho. Vayibo, bekumele kube umdlalo wobungane. Nginenye umqondo ongcono. Ngizobakhombisa ukuthi okupinki nokuluhlaza kuliqophelo elilodwa. Masenze inqaba enkulu epinki eluhlaza kanje. Alex Vera, bhekani lenqaba enkulu. Wow. Okupinki kubukeka kuhle kakhulu. Cha, okuluhlaza kubukeka kuhle kule nqaba. Ayibo, akusikho lokhu futhi. Pinki, Luhlaza. Bekuyiphutha lakho. cha, bekuyiphutha lakho. Cha, usuphushile. Cha, Ukuphushile. Hayibo, ngiyethemba bazoba abangane ngemuva kwalokho. Dasha, khetha isidlo esiluhlaza esilandelayo. khetha isidlo esipinki esilandelayo. Ngifuna le. Futhi nalena. Ama-popsicles abukeka kahle. Dasha, udinga ukwenza ama-popsicles ngokwakho. Yini? Asenze ama-popsicles anempilo. Asikhohlise u-Alex Novera bese sishintsha le mibala emibili ukuze sijabule. Isikhathi se-blueberry. Manje asibafake bonke kufriji. Jabulela ama-popsicles. Ngifuna okupinki kuphela. Okuluhlaza kuphela kimi, ngiyacela. Kuhleka kamnandi. Oh no. Bafowethu, umbala awubalulekile neze. Cha, Ngoba oluhlaza okwesibhakabhaka nopinki bakahle bobabili. lokho kungcono. Ngicabanga ukuthi bobabili bayaba nobungane.
Hawu, bayaxhumana. Lokho kuyamangaza. Sawubona, Dasha, khetha isidlo sokugcina. Yebo, Dasha, sicela. Sawubona, Dasha. Yebo. Kuyahlekisa. Akumsheki. Vayike, okungenani manje sebengabangani. Ayike mngane, ake sihlanze lonke lolu daka. Dasha, ungangisiza. Yebo, gogo, Izinto zokudla. kulungile. Ubanana. Isi. Amawolintshi. Amakanda. Umsebenzi omuhle. Linda, Dasha. Ungangisiza noDamir. Kulungile. Lokhu kungokwakho. Chayi. Sha. Inhlanhla enhle. Damir, asifunde ngezilwane. Kodwa kuqala sidinga ukwakha isihlahla. Ibhere. Bye. Leli ingonyama. Ngiyabonga. Uphi inkawu yethu? Nansi. Oh, uStitch uphule isihlahla sethu. Manje asakhe umboshongo. Awukwazi ukuphula amathoyisi. Damir, asifunde manje. Ingulube. Inkukhu. Inkomo. Ihashi. Imvu. Wow. Isikhathi sokuthola imifino nezithelo. I-watermelon. Isithrobheli. Ibroccoli. Wow. What? Uphi uDamir? Uhambile kuphi? Oh, yini leyo? Aww. Nginecebo lokusindisa uDamir. Damir, ngiyeza. Ngidinga ukuthola ukhephu lezimvu ezincane. Kunye, nye. 2. 3. 4. 5.
Ngithole ukhapheju. Okay. Elilandelayo yigumbi lasekhishini. Ngidinga ukubamba izimvu ezincane. Woza la, mina zimvu ezincane. Ngizokubamba. Uphi uDamir? Damir, ekugcineni ngikutholile. Nansi insi wena. Cool. Lesi suku sizoba mnandi. Jabulela la ukudla. Kulungile. Sekuyisikhathi sokukuphakela. Well done. Sekuyisikhathi sokukulala. Sawubona ekuseni. Kunjani? Ngizodlala ibasketball. Ubone uDasha? Mhlawumbe angathanda ukudlala nami. Nangu yena. Wow, kubomvana kakhulu. Dasha, uwile epheyintini ebomvana. Ngicabanga ukuthi ubukeka umuhle, Dasha, nakuba kubomvana kakhulu. Kufanele uvumelane nakho. Kusukela manje ngigqoka kuphela okubomvana. Obubomvana kuphela, ungani? Yebo, ngithanda okubomvana futhi igama lami nguPrincess Pink. Obubomvana, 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 obubomvana. Kanjani? Nginesiqiniseko sokuthi sizozwa okubomvana izikhathi eziyizigidi namuhla. Futhi sengikhathele nakho. Yebo. Sizokuzwa kakhulu, asibaleni. Njalo uma othile esho okubomvana sizokwenza kanje. Angisoze ngagula ngenxa yokubomvana. Sizobona. Kulungile, Princess Pink. Kuthiwani uma ngikwenzele yomelete ngesidlo sasekuseni? Cha, yomelete namhlanje. Ngidla kuphela ukudla okubomvana. Masibone ukuthi yini esinayo lapha. Kuthiwani ngomapula, Dasha? Chai, baba, umapula ubomvu, hayi okubomvana, futhi ngidinga ukudla okubomvana. Kuthiwani ngama-toast, Princess Pink? Cha, baba, isinkwa simhlophe ngidinga okubomvana. Ake ngikusize baba. Lokhu kuzoba nzima ukuthola ukudla okubomvana ngesidlo sasekuseni. Uqinisekile, Dasha? Bheka, ubisi lwe-strawberry lubomvana. Ubisi lwe-strawberry lubomvana impela. Kodwa yini enye? Kuthiwani nge-cereal enobisi olubomvana. Yebo, ngicabanga ukuthi kuyasebenza, kodwa ama-cereal awabomvana konke. Ungakhathazeki, nginecebo. Ngidinga ipuleti elibomvana. Ohu, amapuleti ami engiwathandayo abomvana. Ngiyabonga, baba. Dasha, wenzani? Misa. Ungakhathazeki, baba, konke kusezandleni zami. Ngifuna ukukhetha okubomvana. Futhi kuthiwani ngasele, Dasha? Okusele kungena ebhokisini. Ngidla kuphela okubomvana. Dasha, kodwa awukwazi ukukwenza njalo. Bekungelula kangako.
ungakhathala ngokubomvana masinyane. Kuthiwani ngekhofi yakho-ke? Kuthiwani ngayo? Into efanayo nsuku zonke, awukhathele yikhofi yakho. Yacha! Uma uphuza ikhofi nsuku zonke, ngidla okubomvana nsuku zonke. Kulungile, phakamisa izinkomishi, Princess Pink. Obubomvana, obubomvana, obubomvana. Bheka le shot. Yebo. Isihlahla sami esibomvana esihle. Oh Dasha, ungathanda ukudlala ibasketball nami? Kuncike kukho, unayo ibhola lebasketball elibomvana. Cha, Dasha, nginalo kuphela leli. Ngiyabonga, kodwa ngidlala imidlalo ngezinto ezibomvana kuphela. Ungakhathele kanjani ngezinto zakho ezibomvana? Kodwa-ke, awukhathele ngebasketball yakho. Ngakho-ke angikhathele ngokubomvana kwami. Njengoba ubona. Bantwana, lungisani, sidlala isidlo sasemini ngaphandle namhlanje. Dasha, ufuna ukugqoka ini siye sidle ngaphandle. Ngingagqoka lokhu nje. Akukabi kakhulu. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi kubomvana. Yebo, yingakho ngiyithanda. Kulungi, ngiyabona. Kodwa ake sizame okuthile okukhululekile. Ucabangani ngalokhu? Dasha, kubukeka kukuhle futhi kukhululekile. Cha baba, akubomvana futhi angikuthandi. Mhlawumbe le ikhululekile kakhulu. Cha, akubomvana. Dasha, ucabangani lokhu kubukeka kuphelele? Lokhu akubomvana, obubomvana, obubomvana. Kungani ungathandi noma iyiphi yalezi zingubo? Ngikutshele, ngingu-Princess Pink, ngingagqoka okubomvana kuphela. Awucabangi ukuthi uyakhathele uma ugqoka okubomvana kuphela? Kanjani ngalokho? Usho ukuthini? Ikepisi lami. Yebo, baba, uhlala ugqoka le kepisi nsuku zonke. Awuyikhathali, ngakho-ke ngithanda uPinky. Uqinisile. Dasha, uma uthanda uPinky, ungayigqoka. Ngiyabonga, baba. Usukulungele ukuya kudla isidlo sasemini. Yebo. Yebo. Ngiyazibuza ukuthi ukuphi uPrincess Pink wethu. Voila, uPrincess Pink ulapha. Wow. Ubukeka muhle kakhulu, Dasha. Awucabangi ukuthi ngipinki kakhulu. Dasha, lolu thando lwePinky lwenza ukhetheke. Angikaze ngikhathale ukugqoka leli kepisi nsuku zonke. Futhi angikaze ngikhathale ngomdlalo wami engiwuthandayo, ibasketball. Futhi angikaze ngikhathale ukubukela i-TV. Empeleni, ngiyabonga, bafethu. Asibale ukuthi kangaki sibona uPinky. Kukhona ongaxakela. 10. 20. Sikushilo amahlandla angu-38 namuhla. Futhi uma sikhuluma ngePinky, sinomangalo omncane kuwe, Dasha. 3, 2, on. Wo, ubukeka kahle kakhulu ngepinki. Masenze isithombe ndawonye. Biza uPinky. uPinky,